ayiphi into nje yokuqala wake wayiwina? Ikhona engiyiphethe njengamanje icategory engangiqhathwe kuyona kwakuyi best album. Usigwebo noma ugqizile? Bonke. Asiyakhetha lapho. Bonke. Ngikhethe. Sitshele ngemfihlo ngawo abantu abangayazi. Awusitshele ngemfihlo ngawo abantu abangayazi. Ukuthi uSaliwa umculo wakhe akawuhlanganisi notshwala. Are you romantic? Sometime. Okay. When was your last relationship? I know you're on a marriage. Ukuhlonipha nje uthanda sekulona ngesaba ushikama. Shame. Kusame liqembu lebhola othandayo. Alikho. Awusakuthi kwa? Cha ngilazi. Irugby? Cha. Akukho. Okay. Ongikhethe lapho uphusha moya face to face. Uphusha moya ngoba face to face ingane engaphansi ka phusha moya. Okay. Ngicela uculele nje one of your favorite songs. Ngisho ngabe uthandone lakho noma nje liphi nje uculo othanda noma ngabe lakho kulungile. Noma lakho futhi. Ngithanda ingoma yamzukulu kakhulukazi lenithi ihabazondi wena bazonda lamazwi abawasho ungababona bekubalekela ethi baba wami yona ngithandayo. If you knew any people arts and culture, if you were to go petro ezobaciko nje usuku oluwani ngoba umthetho omusho ungawufaka uhlangane namaciko kuthiwa nje ubona ke manje ungqongqoshe ophethe lo mina maciko yini nje okodwa ungathi bona lokho namhlanje ayashintsha Bengathi akuvalwe le gap ekhona kwamanye ama-genre neyomaskandi mangabe sekukhokhelwana enye i-genre ikhokheleka kakhulu kwezemaskandi bengathi akuvalwe leyo gap uzama ukuthi silingane noma sibe ngaphezulu ngoba vele iyona genre trendayo. Ucineka noma ugenge ngcobo Bobabili. Hayi wena. Siyabonga.